Kubaluleke kakhulu kuthina siyayitshengisa ingane ukuthi ungaba umculi uphinde futhi ube yintombi. Ungakwenza lokho. Abantu abaningi abanalo ithemba lalokho, but siyayitshengisa iy'ngane ukuthi you can also do that. Umhlanga ubaluleke kakhulu ukuthi iy'ngane uyiqoqile ey'ningi, and nathi siyayifaka kuleyo ngxenye ukuthi umhlanga uyiqoqile iy'ngane ey'ningi. Yes. Nathi usukwazile ukuthi ukusibamba sesibelana bonomama ney'yalo nokukutshengisa ukuthi uma uhamba umhlanga indlela oy'phatha ngayo, indlela owenza ngayo. So kubalulekile ngoba ukufundisa futhi nendlela yokuy'phatha njengomuntu wesifazane ukuthi ufuneka uy'phathe kanjani. Kakhulu masiza kuthiwa iy'ngane ziyehliswa kuma-taxi, ama-taxi kumele egibele i-certain number. Kusiphatha kabi kakhulu ngoba ingane uma iye emhlangeni emhlolweni everyday isuke inethemba lokuthi izobe ikhona la ngalolu suku. So besifisa nje ukuthi iy'ngane bakithi kutholakale indlela yokuthi zikwazi ukuthi zingeniswe zonke zihambe zizoyibonakalisa. And siyafisa kubazali ukuthi beyigqugquzele lekho ukuthi iy'ngane zingasali ngenxa yokuthi kushoda isibalo kushodani, bekwazi ukuthi bekulwele lokho ngoba namhlanje inhliziyo yethu ihlubuke kakhulu ngokushiya iy'ngane ey'khala zifisa ukuza lapho. Siyafisa ukuthi nekwaDukuza neLembe ukuthi ingenelele kakhulu lolu daba ley'ngane ey'salile emakhaya ngoba uma zihamba zemhlolweni zisuke zifisa ukuza la zizothatha iy'busiso nazenkosini ngobuntombi bazo, zikwazi ukuthi impilo yabo ikwazi ukuqhubeka ngey'busiso zenkosi. Yes, I think yayikhona i-footage. Namukele ngenza ukuthi kuyona channel uma umusha ngicela ungakhohlwa ukusubscribe iphinde like le video ngathi kwethu la njengoba senibonile amaqoqo twins ayechaza ke ukuthi kubaluleke ingane ke ukuthi bezazi nje bazi nesinto sabo. So into ke akade bekuyele lapha emhlangeni ke yikho ukuthi kube ubungaza kanye nezinye ke inkumbi zeintombi lapha yana ke kuona umhlanga beyofunda futhi ke bethole ke nezinye iyalo kuyona ke ingonyama ke kubona nabanye ke abakade bekhona ke bezovakashela kulomcimbi njengezivakashi. So lana ke bese kuyindlela nje yokudlulisa ke kahle kahle ukuthi bayakujabulela ukuthi babe kulesi sigaba abakusona kuze kube imanje, noma ke abanye bengakwazanga ukuthi bafike ke kulesi sigaba sebekusona bona, kodwa ke lokho akusho ukuthi ke abaqhubeke nokwenza kabi uma kuukuthi ke wenzeka okwenzeka. That means abantu basangakwazi kodwa ke ukwenza ezinye izinto ezingabenza nabazali babo futhi bebe proud ngazo. So lapha yana ke bathi ke bahambe kahle babungazile futhi ke kuningi abakufundayo nabakufundile kulona lolu siko engathi kungaba usiko olungapheli kusho bona ke amaqwabe twins lapha yana ke. So guys, if you have anything you can comment on the section down below mayelana ke nayo le video yabo nokuthi ke kuye kube mnandi ukubona ke abantu ke abakanje especially abavelele nasendimeni nje ye-entertainment, because ke mhlambe abantu abaningi banako ku-assume ukuthi hayi labantu njengoba ke behamba nabantu abakanjeyana njengoba bephuza nani kunezinto ke mhlambe ehambe zenzeke yabo the time benza ke ama-gig nani, but bona bakwazile ukuyigcina up to this stage and futhi ke bathi bakujabulela ukuthi nakulo nyaka bakwazile ukuya khona, of which kuyinto enhle futhi eyisibonelo right ukuthi ngisho ungaba kwi-entertainment industry doesn't mean it doesn't give you any right ukuthi ke impilo ke uyithathe uyenze lapha nje nanoma kanjani, because i-industry ke ikunikeza kahle kahle ke lokho okumsebenzi kahle kahle. I-industry iyi-career kumele ke uyihloniphe nayo ukuze izokuhlonipha. So I think nabo bakuthatha kanjalo lokho yabo ne-upbringing yakho ke abebalekile. So i-family ne-background ke mhlambe yomphakathi abasuka kuwona, I think nako lokho ke kudlale enkulu indima leyo usikweni lolu ke abagcine ke bekwazi ukuthi bephumelele nakulonyawo ukuthi ke belihambe. Other than lokho bafowethu kuningi esingakukhuluma, but then ke okwamanje ake ngidedele nina nani ke nikwazi ukukhomenta kwi-section ngesansi ngingageqi magula bafowethu ke ungakhohlwa ukulike le video uphinde futhi ke usubscribe kuyona i-channel. Ake sibonge manje, siyabonga manje, danko.